Sanibona, phinde ngibingelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Bantu bakaNkulunkulu, kuhlezi kuyintokozo ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezimnandi, ngalezi zindaba ezinkulu, ngalezi zindaba eziwusizo, ngalezi zindaba eziwuphila, ngalezi zindaba eziwuqondisa, ngalezi zindaba eziwumluleki, ngalezi zindaba eziwumxwayisi, ngalezi zindaba ezimnandi ezingumondli ondla umphefumulo, ezingumondli ophakela ingaphakathi lakho lisuthe, lisuthe, lisuthe njengoba usukudlile enyameni, usutha ujabule, utshakadule, ikakhulukazi makade udle ukudla okuthandayo, wadla your favorite, wadla wazo kwaze kwamnandi, kwaze kwanambitheka, udle into kade uyicabanga ukuthi awunkosi yami, yaze ngazithi namhlanje ngadla ukuthi, yaze ngazithi namhlanje nje ngathola ujeqe, engazithi namhlanje yabo nje kubanda nje ngathola ukudla okushisa, ngathola isitambu nenyama ngaphakathi, yonke lento ilangazelela ebese kufika ithuba lokuthi kwenzeke ngempela, uthi masukudla wethabe ujabule wedwa, uhleke wedwa because uthole into ebekade uyilangazelela, kade uyifisa, uthi yabo nje ukushisa nje, thole nje uphuthu olushisayo, ngithole nje ninyama nje yenkukhu namazambane ami, ufake imayonnaise, uziplanele, uzihlelele wena, wenzelane, wenzela ukuthi ikujabulise and uthi usukudla lokudla kufudumalise instantly, because in most cases makuba nezimo zezulu ezinethayo noma ezingekho right, engathi ungavela uthole lokho kudla kuzokuwomapa bese ube warm wena ingaphakathi, bese uyakhululeka ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, kufana nezwi kaNkulunkulu lingukudla kumnandi emphefumulweni wakho, ohlezi umphefumulo wakho ukulangazelela, ohlezi ukukhalela, ohlezi ukudinga. Phela wena usukungaka realize ukuthi ukudinga kangakanani, usukungakanaki, usukungakaqondi, but uJehova ukubonile lokho, ukubonile ukucabanga kwakho, uyibonile imidlinzo yakho, ukubonile ukukhala kwakho, ukubonile konke okudingayo, uzibuza ukuthi engabe Nkosi yami kuyokwenzakalani, engabe ukuthi kusho ukuthini, engabe ukuthi kuukuthi. Wayibona yonke imicabango yakho, wase wakulungisela, wakuprepare ukudla kwakho, ngoba even in restaurant, even nabo mama abadayisayo, nabo bonke abantu abathengisayo basuke beyazi ukuthi abantu badinga ini, abantu bathanda ukuthi badle amagwinya, abantu bathanda ukuthi badle ini amaskonze ekseni, bezowaphuza namatiye emsebenzini, basuke bazi ukuthi okay uzodla igwinya alidle nokuthi mefike emsebenzini etiyeni, bayazi ukuthi mabepheka bazopheka uphuthu, khona abantu abathanda uphuthu, khona abantu abathanda inyama emalokho emarenke nanani, bayazi ukuthi bayithanda imayikanjena, bayazi ukuthi bathanda, bakwazi konke okuyizidingo zabantu. That is why bezokwenza lokho, khona kuzoba ne-target audience ezobaningi, bese le demand leya lokudla bakwenzayo kuzokwazi ukuthi kuthengeke kuhambe. So noNkulunkulu enjalo umdalo wezinomhlaba uyazi ukuthi udinga, that is why ekuphakela ukudla okudinga emphefumulweni wakho, that is why ekuphakela ukudla okulambele. Kuphela wena usukungazi ukuthi ukulambele, ashesha kuphaka uNkulunkulu because uyazi ukuthi uzogcina ukulambele vele at the end of the day. Ingane ayazi ukuthi idinga iparish, ingane ayazi ukuthi idinga ubisi, but umzali uyazi, uyena wenza isiqinisekiso sokuthi usheshe lipheke iparish, sheshe gxabhe lapha, ithi vuka isikhala ebese ifaka iparish. Yona itshela ukuthi nje hayi iyazikhalela nanani, kanti umzali wazi kahle ukuthi ikhalisa ukuthi ilambile la esilweni idinga eparish. Umzali futhi obonayo ukuthi okay, njengoba nje besikhulisa ina 3 months ayisadingi ukuthi iphuze ubisi kuphela, isiyalamba na isikhala kangaka, isidinga ukuthi siqale manje ifake opurity, qale manje ifake iparish, qale manje ifake ukuthi. So noNkulunkulu ekwazi ukubona ukuthi okay, ngokukhula kwakho manje ezingeni lwezikamoya usudinga ukuthi ukwazi nalokho, usungakwazi nalokho, yazi usungakumela nalokho because usukhulile endlela ozikhulisa ngayo, ulangazelela ngayo, nendlela osondela ngayo noNkulunkulu each and every day, bese kuphuqonda nokubekezela nokusizwa ezintweni zonke ngokukuyaleza nangokulondoloza ezindleleni zakho zonke. So bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu uhleze siyala yazi, uhleze siza, uhlezi esibonelela, uhlezi sibhekile, uhlezi sijungile, uhlezi elangazelela ukuba seduzane nathi, futhi uhlezi ethanda ukuthi sisizane siyalane because osedlulile lapha ya umsebenzi wakho sokuthi ukuthi atshela abangemuva ukuthi hayibo kunameva lapha indlela inameva iyahlaba, bohamba ngamabhuzi mase uhamba lapha, indlela lapha ya inomgodi, bothi mohamba lapha ya uhambe eceleni lapha ya kunokuthi yazi ngaba nje inkunzi endaweni yokuthi ukuze nawe wenze isiqinisekiso ukuthi mohamba lapha wazi ukuthi ngelinye ilanga. So singabantu siphila esikhathini lapho khona kumele sisizane ngakho konke.
kumele siyalane, simele siqondisane, kumele sihlingise because oqinile kumele asize ababuthakathaka. So isihloko sethu nje sithi isilingo uzophiwa sona. Isilingo uzophiwa sona. Ungalinge wacabanga ukuthi umuntu waNkulunkulu ngoba nakho umuntu ekucabangelile wakupha into mahala. So basically ngalo myalezo uJehova Baba ohlala ekhaya ezulwini into athanda ukuyicacisa nokuyiveza kakhulu ukuthi if usukhula kakhulu enkosini kunezinto uNkulunkulu akuyekisa zona. Kunezinto uNkulunkulu akushisa zona. Kunezinto uNkulunkulu akuyaleza ngazo ukuthi cha ungaqoka nje. Cha ungahambi kanje. Cha ungakudli lokho. Cha ungakuphuzi lokho. So kuzokwenzeka usukhula usondela kuNkulunkulu ngendlela osondela ngayo, ngendlela olangazelela ngayo, ngendlela futhi ophila ngayo. Ebese kuba khona izilingo ezizozama ukubuyisela emuva zikudicilele phansi, zikubuyisela back to square one. La ungasathanda ukuthi ufinyelele khona, la ungasathanda ukuthi ubuyele khona. So lezi zimo lezi ezikubuyisela emuva ila uNkulunkulu esizama khona ukukuyalesisa ngokukusiza ngokuqondisa ukuthi qaphela kuzokwenzeka u1 no2 no3. Qaphela kunengozi kanjeni kanjeni kanje. Qaphela ungakwenzi ukuthi nokuthi nokuthi ngoba kuzokulimaza. So the reason why athi uNkulunkulu isilingo uzophiwa sona. Kuzofika isikhathi lapho khona lento le kade uNkulunkulu akuyeleza ngayo ukuthi ushiye. Lento le kade ulwa nokuthi ngempela ushiye, mase usishiyile isilingo sokuthi uzobe ukuthi uqale phansi unikezwe yona futhi mahala. That is your temptation. Nona ndlela bomnyama obuzofuna ukuthi bushankathele ngayo sheshe ufuna ukususa ebukhuluma uNkulunkulu. So ungalingi wacabanga ukuthi ngoba nakho umuntu ekucabangelile ukuthi yazi inkosi emanginikeze sibanibani yazi angimnikeze ukuthi ave ithande into ukuthi kunikeze mahala. Kusho ukuthi lento sekumele uyisebenzise. Kusho ukuthi lento sekumele ubuyele kuyena. Kusho ukuthi lo muntu cha awuyidingi. Ngoba ngisho umuntu mengabe ebuya rehab ukuthi bamthengela mahala utshwala, bamthengela mahala iwunga, akusho ukuthi semele abuyele kuyo. Uyeba kubo yebo, uqhabo kubo uqhabo. Okudlula lokho kuvela kokubi. Kuvela kokubi. Ngoba ngazoqala phansi kube khona ama excuses ukuthi hayi phela ungakwenza ukuthi nana hayi kancane uvela ubumnyama. Kuvela kwizisebenzi zobumnyama, kuvela kwisitha uqobo lwase zama ukubuyisela emva back to square one. La usususwe khona, la usudediswe khona, la usuhlengiwe khona. Siqale phansi sifuna ukuthi So akwazi ukuthi kulesi sikhathi abantu bephila impilo engekho kahle kanjena because siyabona kwenzakala emhlabeni. Baphila impilo yobudlova abantu. Yonke into bayenza umathanda abanendaba nokuphana, abanendaba nokusizana, abanendaba phila ubudlova, abanendaba umuntu ukuspend imali yakhe. Aspend lo komunye umuntu for what? Kanjani? Baphila impilo engabi nandaba. Siphila esikhathini lapho khona umuntu sengangena manje endlini. Ahlale nawe 3 hours ngixoxa. Akufingishe ngiqonde nokuthi umofarishe noma amanzi. Akufingishe ngiqonde ukuthi umofarishe noma usweet. Sesiphila nabantu abakanjalo njengamanje bathi kudala yazi bake basho bathi even ngisho kuthi umuntu wayedlula lapha ngesango kuthiwa mnike inkobe, mnike amahewu. Ngokuxoxa nje athi hawu sanibona athi hayibo. Bathi hawu Nkosi yami lishisa kanje naka amahewu. Awu shisa kanje ilanga, awu njengoba usudlula ngendlela okay thatha noma makinati udlulu hamba uphose emlomeni. Bethe manje umuntu sengahlala endlini. For matter of fact abanye sengahlala eduze kwakho adle phambi kwakho wena ungadli. Because okwakhe intengo kunjani kuyabiza nani zonke lezi zinto ezikhona. Siphela kuleso sikhathi ke manje. So ngabe nazwelo. Isho ngathi umuntu ulambe kangakanani athi umuntu Nkosi yamncese nama nginakho. Athi umuntu ugodo kangakanani Nkosi yami bakithi. Sekonakele abantu baNkulunkulu. Ubumnyama bugcwele
nezilikhuni izinhliziyo zigcwele. So kuvele kuqhamuka umuntu ke ongakholwa. Umuntu omanzi unenhliziyo elikhulu uyamazi ukuthi yancishala vele azokunika nje into mahala. Athi hayi ngiyakupha Nkosi yami ukuthathe. Awu ufuna ini? Kunogcobo lapho. Qaphela bekusisa. Phela ukuthi sitha sinonya bantu baNkulunkulu futhi nokuthi singumzondi womuntu. Hakusho ukuthi angeke sakunikeza into ezokuluthekisa, ezokulahlekisa. Njengoba senza nje kuyisebenzi zazo. Siyabanika bonke ama-millions, ama-billions benzela ukuthi bezokwenza nje bezosisebenza bese balanda inqwaba. Babanike ngaleso sikhathi, babanike ngaleso sikhathi khona bezolanda inqwaba and then bese belandile inqwaba. Yeah. Sekulungile usuphelile umsebenzi. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi bayabanikeza. There is a point in time lapho khona benikezwa khona. Khona bezokwazi ukuthi bafezekise umsebenzi, bezokwazi ukuthi kungengoba mhlawumbe sinendaba nabo nanani. Kungendoba sinendaba ukuthi badlile, basuthi, ba-right. No. Sinendaba nalokho. Sinendaba nokuthi bangakanani abantu bafaka esikhwameni wena. Bangakanani abantu othe udumile wena wacula ngalelo phimbo lakho, balelo umculo wakho, ama-spirit ayohlala nakubona nabo in the same pit. Sobanikeza lokho ngaleso sikhathi. So nawe ngasetshenziswa ukuthi unikezwe lobo tshwala futhi khona uzobuyela emuva. Ungasetshenziswa ukuthi unikezwe futhi lokho kudla kunamafutha kade usetha ukudla khona uzobuyela emuva. Unikezwe futhi lo gway lo khona uzoqala phansi ubuyele emuva. Uphinde ukondle futhi lama spirits over and over again. Khona uzosuka ekhanyeni. Khona uzophelela ekusheni nawe ngelinye ilanga uzophelela kwalasha. Ngomhla wokuphela njengoba senza nje kuyisebenzi zazo. So kahle ezweni lobumnyama kungathathana noma yini ukuthi sisetshenziswe ukuze uduke wena, ukuze ulutheke wena, ukuze ulahleke wena. Nalo iBhayibheli lingasetshenziswa if kubonakala ukuthi umuntu ukhandlekela uNkulunkulu kakhulu. Khona uzolahlwa ngalo. Makubonakala ukuthi umuntu ozimiselayo futhi esikhathini esiningi. Njengamanje abantu baNkulunkulu ngalo myalezo nje it's gonna be a very short message engifisa ukucacisa ukuqwashisa abantu abaningi especially izithunywa zaNkulunkulu ezisebenzi nabakhulayo. Ukuqwashisa kakhulu ukuthi ukona konke okwenzayo, izinqumo ozithathayo, izinto okhetha ukuzenza nezinto okhetha ungazenzi, ungaluthekiswa ukuthi sekukhona isandla esithi sizokusiza mahala. Ngoba ngiyaye ngizibuze into eyodwa mina ukuthi ezethu uzongisiza mahala. Futhi ngampela gcine kwenzile ngisizile mahala. Ekubene umuntu ongakholwa. Ekubene umuntu aziwa kahle ukuthi hayibo loyana ngeke uzuthole lutho kuyena kodwa mina wakwenza kimi. Ngoba naku sengikhuliwe, ngoba naku sengikhethile uNkosi, ngoba naku sengishiya zonke lezi zinto but ungangenzela mina why? Uzozuza nina. Because yonke into imayelana siphila kwisizwe nakubantu abahlalela ukuzuza. Everything is about gaining and gaining kulo muntu. Kungaye. So if lose something uzozuzana. If ezonikeza mina kanjani? Iziphi zikamoya abantu baNkulunkulu ziliwa la enyameni. Yes ezakamoya kodwa ziliwa la enyameni. Kuliwa ngaso leso spoon leso uzosiphakamisa. Ngiyona impela impi leyo ngalesi spoon uzosiphakamisa utshela ukuthi hayi ngiyayidlela nje Nkosi yami hayi ukuthi nokuthi iyona impi leyo. Ngoba masusu udlile uyalimala uyangcola spiritually. Zilwa ngale ndlela ophila ngayo. Iyona impi kamoya le. Kuliwa ngendlela ophila ngayo khona izoshintshwa uzoyiyeka. Ngale ndlela ogqoka ngayo. Ngezwe libona iphutha wena, ngezwe ayibona inkinga ngendlela ogqoka ngayo uthi Nkosi yami ngigqokile isiketi sami nje esingibambayo nanani kanti sikubamba nje ama hips nanani. Leyo nto represent ama memes.
those lesketi lezi zibamba ama hips zibamba izinqa ama-mermaids. So wena ukunakile utshela ukuthi hayi ngigqokele nje isiketi sami kanti iyona mpi leyo, iyona mpi leya kamoya. But inkinga wena ubona ukuthi ngokamoya ubiza siphi spirit, ngokamoya ulanda muphi umoya. Izimpi zakamoya ziliwa enyameni. Ungeze wanaka wena ukuthi kanti lento oyikhuluma ibhizi yabhala yaregister utshetha hayi ngiyixoxela nje bengixoxa nomngane wami nje ukuthi yazi ngikhulele nani futhi ngikhulele ingane yomfana nani he kanti utshela abasuke emnyameni khona bezoyibulala lengane. Okay, ukhulele ingane yomfana bazoyishintsha besitabane. So izimpi zakamoya ziliwa khona lapha emnyameni. Kakho abantu baNkulunkulu kuningi. Kuhlezi futhi kuningi, yazi kuhlezi kuningi abantu baNkulunkulu. Impilo ijule kakhulu kunandlela besicabanga ngayo. Noma ngalendlela besitshela ngayo. Besitshela ukuthi iyona. Ayikho lula. Ayifani nje ukulala ungaqokile ama-pyjama. It's not as easy as that. But inzima. Kuningi ukuliwayo kwezikamoya. Ziningi izimpi ezikhona. Kuningi ubumnyama obugcwele. Ngalo mzuzu abantu baNkulunkulu. Engifisa ukuthi ukudlulisa njengesixwayiso ukuthi isilingo uzophiwa sona. Wazi ukuthi nje ubuphiwa kusayisilingo. Namanje kusayisilingo ukuthi uphiwiwe noma usiziwe noma kwenzeka kusayisilingo. The fact that uNkulunkulu kuyalezile ukuthi shiya utshwala, shiya ibhlukwe. The fact that uNkulunkulu yena ukutshela ukuthi liyeke ibhlukwe. Akusho ukuthi makusekufika sekufika ingubo zabelungu sebeniphiza ingubo mahala ngoba nakho kunebhlukwe phakathi sekumele ugqoke. Malaze lalihle. Ngazi liyafudumala futhi njobe nje kubanda nje kanje kuyanetha nani uyaleziwe watshela ukuthi ungasakwenza ukuthi ungabusakwenza. Ngoba uyaleziwe ukuthi ungakudla ukudla ukuthi kuyakulimaza kuyakubulala because unesifo wena sesikashukela nani wayaleza ukuthi yeke ukudla kunamafutha. The fact that uphiwe mahala waphiwa umuntu ongakaza kuphakela sekumele ukudla ngenxa yalokho cha kusayisilingo sakuzokulimaza. Ngoba uyaleziwe ukuthi ungasaphuza uphuzo namandla uzofa uzobulala. Besho ukuthi hawu sokuphuzisa mahala mngane wami nani akusho kusayisilingo naleso. Konke uJehova kuyekise kona. Ukuyekise ngokwazi nangenhloso. Awungabuyele emuva just because khona ukunikeze kona mahala. Awungabuyele emuva just because khona ukusizile nanani. But asijonge phambili. Iqiniso lokuthi nalobo unganakile futhi ungazitshela ukuthi kuyiphutha kuyilo. Capital letter kuyilo. Agcineni kosuku urongi, usarongi nje, usanjalo. Saqaphela. Qaphela kakhulu wento enkulu. Wenqabe kukona konke. Yonke into uJehova umenze ezweni nomhlaba akufundise yona. Nayo yonke akuyekise yona. Isanjalo ayijikile ayikaguquki. Kusenjalo. Unless if uNkulunkulu kuyaleza ukuthi ungakwenza ukuthi mhlawumbe ngenxa yesimanga thizeni okungenxa yezizathu thizeni. Mhlawumbe nje in instances like mhlawumbe uyekiswe inyama. Let's say sesiphila nje esikhathini lapho khona sekumele kubalekwe. uNkulunkulu akuyekisa inyama ezweni sekumele kuyabalekwa manje nani asekho indlela ongasurvive ngayo but indawo ekhona umfula. Obviously uzusurvive uzodinga ukuthi udobe nani udle low fish loyo sekuzokuphoqa ngaleyo ndlela. But asingazinikeza intuba likhona ithuba. Fana nokuthi nje wesekhathi nje ugcina ayesekho ke nje manje into esesingayidla nani ngoba konke uNkulunkulu ngakholela ekulungeni. NgoNkulunkulu futhi konke kuyanqotshwa ngoNkulunkulu nangomkhuleko konke kuyambuleleka. Ngoba uJehova akaguquki abantu baNkulunkulu. Ngakho ke ungaluthwa ukuthi khona okunikeze mahala. Lowo muntu usathana uqobo lwakhe. Esebenzisa lowo mngani wakho. Esebenzisa lowo makhelwane wakho. Esebenzisa lelo lunga lakho lomndeni. Esebenzisa lowo mzali wakho. Esebenzisa leso sihlobo sakho. Esebenzisa lo mdayisi loyo ozothi njengoba ngidayisa angikunikeze mahala. Udayisa usemsebenzini mahala kanjalo nje
Setshenziswa ubumnyama lowo muntu loyo. Isesitolo uzothi hayi thathi ukuthi why namhlanje? Why all of a sudden? Ngoba nakusengiyekile into ukuthi sengayithatha manje. Ngingathi ngisayidla ngangicela yona onganginikeza. But manje sengisukile kuyona usuyanginikeza just like that. Nocubo. Isinqumo sithathile, hlala kuso. Ubekezele. Uzobona imiphumela. Ngoba uJehova akasiyali nje, kodwa usiyala ngokwazi nangenhloso. Masingasuki kuye. Uma ulingwa kuthi yidle futhi lento nqaba bese uphinde ukhuleke ukuthi uNkulunkulu awupha amandla ukuthi ukwazi ukuthi usuke kuye. Impela baningi futhi abazothi hayi noma ungakudla kancane ngeke uzube nalutho hawo into ama-agents esitha lawo athunyelwe isithi ukuthi azokutshela akuwise. Ungavumi. Ngiyaphinda ngithi ungavumi. Yimele indaba yakho. Yimele indaba yaNkulunkulu. Bumele ubuwena ngoba buzosiza wena. So bantu baNkulunkulu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngoba ukufa kusondele kakhulu. Nikholwe ngokweqiniso. Niqine eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. uNkulunkulu uzokuqinisa, uNkulunkulu uzokupha amandla. Bona khuleka nje. Unxusa uNkulunkulu ukhale kuye umncenge. Uzokupha amandla ukuthi ezilingweni zonke kubantu bonke akudedise embini. Bezama ukudonsela bekubisela emuva. Bezama ukusebenzisa ubumnyama. Bezama ukwenza yonke into noma inini noma kanjani benzela ukuthi bakululuthekise balahlekise bakusoze ebukhona baNkulunkulu. Uzokupha amandla uJehova umdali nomhlaba. Uzokuhlenga, uzokuphulukisa, uzokusiza. Uzokulondoloza yena ongumlondolozi omuhle nophakeme ngaso sonke isikhathi. So nje kwesibenani kusese kakhulu. Hlaze wazi ukuthi isilingo uzophiwa sona. Kodwa akusho ukuthi buyela kuso. Akusho ukuthi iwa ngenxa ukuthi uphiwe mahala. Uzophiwa sona mahala. Ngesilver platter kuthiwa nakho. Akusho ukuthi ngoba nakho usulethelwe ngetray wazoguqelwa phansi. Sekumele ukuthathe manje. Into mangayidla uyidle. Mongayiphuza uyiphuze. Le ndlela mongayihamba uyihambe. Just because kuthiwa hayi sokugibelisa mahala sokukhokhela etaxini noma sokunikeza ulift semele uya lapha kule awusayi. Ngoba nakuthiwa ngoba wena awusayigundi awusagundi isichiko nanathi hayi uhoza ngizokugunda mahala. Alinge. Ngoba usukhethile ukuthi ngisawaluka ama braids athi hayi ngizokuluka mahala. Ungalinge. Awusagqoka into ezifishane athi hayi ngizokupha sona Right ngesiketi sakho. Right ngebhuluke lakho. Right ngento yakho. Uthi mahala noma injani isilingo uzophiwa sona. So qaphela abantu baNkulunkulu. Qaphela udede kubini. Jehova qinisa okupha amandla. Ukusuke ebubini udede ubalekele okubi. Phenduke kusemanje. Ubumnyama yes buse action buyasebenza benza zonke izinto buzama ngayo yonke indlela. That is why buze bizama ngamahala. Because biyazi ukuthi abantu bayithanda kanjani izinto zamahala. Yazi ukuthi abantu bayilangazela kanjani izinto abazovele baphiwe nje zona esinoma kanjani. Bayazi ukuthi abantu bakukhandlekela kangakanani because singabantu vele sidalelwe ukuthi yonke into siyithole mahala because siyingane zika uNkulunkulu. Sasidalelwe ukuthi siphile yonke into siyithole kalula kanjalo. Siphile ukudla sikuthole nje uthathe nje aphula lakho lapha esihlahleni uyidlela usuthi uhambe ube right uphile. Yonke into uyithole nje kanjalo. That is why uNkulunkulu esibusise ngemfulo ongadingi ukuthi uhambe uyokhokha kuqala khona uzokwazi ukuthi ugeze. Hambe uyokhokha kuqala ukuze ukwazi ukuthi uphuze cha. That is our life. So isilingo uzophiwa sona. But singawisi qine eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. So sibenani impusese kakhulu. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok ulihle Themba, and then Facebook ulihle Themba Mzobe lapho khona 10 minutes clips and kube khona nembhalo for abantu abafare mode ethola ukuthi umuntu akanale idatha lokuthi abuke ivideo, and then bese kuba khona uInstagram ulihle Themba Wendy with I am Mzobe.
Bese nje benani nibusise kakhulu, ngicela ndlulisele nakwabanye bathole ukuphulukiswa. Nihlezi ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Bese benani manje sephakade. Amen.